ngathi ngoba sekuhlwile kumele sigodwe emakhaya. Okay, Eskila on the stage. Mfakeni bo DJ, mfakeni azokwenza njalo. U-DJ Galaxy alungi nakanjani mfaka Eskila uzongena, uzokwenza lezo. So that in my way, it's now, so I'm the same. So that in my way, it's now, so I'm the same. So I'm the same. So I'm the same. So that in my way, it's now, so I'm the same. So I'm the way, it's now, so I'm the same. So I'm the same. So I'm the same. Ngiyaphila. Bafethu mina ngiyafisa usimkholele ekuthenini yabo basila emakhaya. Ungayibukeli phansi. Kuningi ongakwenza, isida ufundile, isida ufundanga, kodwa nje kuningi esingakwenza ngezandla ngomqondo. Ngiyamanza uJesu eseshona. Khona uJesu eseshona. Awubadalele tisheni. Awukhosi uJesu akithi khona noJesu eshop. Awukhosi uJesu wesike yilona segibela amapiano.
Awukosi Jesu lesikhumba sikaNkani luko fani ntwana kama awukosi Jesu sho awukosi Jesu ngithi khona no Jesu sho awukosi Jesu lesikheli lona sekipela mapiyano awukosi Jesu lesikhumba sikaNkani luko fani ntwana kama awukosi Jesu Awukosi Jesu ngithi khona no Jesu sho khona no Jesu sho ngithi khona no Jesu sho Passport bro Awukosi Jesu wesikeli lona sekipela mapiyano awukosi Jesu lesikhumba sikaNkani luko fani ntwana kama awukosi Jesu siyabonga bafethu siqala isivotela niyazi siqala isivotela bafethu uzonipha nonke imali ngoba ngiyazi ukuthi vele aninayo imali akithi Number 7 don't tell any go. Wash up. Don't any go. My first two. Something. It's starting to happen.
wakho lana ungaphuse ngicela umbambe ngasana njengoba nje ukuthi sabaweli ukuthi sabaweli ngeke ukala ngizothi sabaweli ukujola nawe wethana sabaweli haya please asap ungiphi volume DJ ngicela Cholana wewe dali sabaweli hey hey sabaweli ngiyabonga bafethu ulabhathu ngiyabonga Siyabonga kakhulu indlela esiphathane ngayo. Okuzokwenzeka manje sizomemezela abawinileyo. Ngibonga kakhulu nakwi-gospel. I-gospel esinayo manje, i-gospel ya last year. Last year sibanga nayo i-gospel. So sibuyisileke ya last year i-gospel beku 2021. Wayesefika ke
othe ngeke namhlanje akayithathe asazi-ke bafikile-ke bathi bayinyakazisa bayinyakazisa i-gospel soyidedela namhlanje sizoqhubeka siwenze lo mshikashika sekuningi sazokwenza amasemina safanele sithuthukisane ngalo mkhakha we-art sifuna futhi uku-eda kakhulu ngizothanda ukuxolisa kakhulu kumaciko e-poetry i-poetry sizoyifaka ngokuzayo asiyifakanga ngoba besingenayo siyezwana lamajandra esingenawo lapha ilawo ebengafiki shuthi bengasifoneli abengasho ukuthi ayathanda ukungenela so sizoba nawo ngokuzayo siyezwana kulokhu-ke ngithi siyabonga kakhulu kwithimba lethu sisazoqhubeka futhi ngizodedela abaphathi bohlelo bese bememezela-ke bebobabili-ke bememezela bese ngiyanikeza-ke mina ngizobe nginikezela ngey'ndondo kuphela ngizobe ngasakhulumi nginikezela ngey'ndondo kuphela lona usibusiso wakomsweni siyezwana yebo qhawekazi noSipho abaphathi bohlelo badizeva-ke nabo ukuba nezabo iy'ndondo bazoba nazo Albashanyeni elikhulu ikhona abafiyeti andithi ukusinyakazise ne-DJ nathi asinyakaze nathi we-DJ khona basafuna ukuvota abafowethu khona basafuna ukuvota
amavoti lana. Kukhona othola amavoti amaningi kuleyo genre leyo. So sizoqala ngaye ukumnikeza i-award onamavoti aphansi ukudlula abanye kuyezwakala. Esizogcina ngaye ujikelele. Ngiyabona ukuthi makwama-awadi ugcina ngojikelele siyezwana. Sizogcina ngaye ukuze sibange kahle umsindo siyezwana. Kukhona iqembu noma i-artist elithole amavoti abawu-24 ngoba khona elithole awu-51 ngoba khona elithole awu-98 ngoba khona elithole awu-141 senzwileka ngithi yebo-ke esizomnikeza kuqala-ke bafowethu. Sithanda ukubonga kakhulu gospel. I-gospel yethu besinomuntu oyedwa vele anifunanga ukucompete. Shuthi i-gospel yethu uMandiso
phuthuma. Bese sisibonile manje ku-DJ yethu. Imizwa nje eyinkapholi. Awungabizi kakhulu. Kulungile ngiyathemba ukuthi abantu basajabule kusemnandi siphethe ama-trophy njengamanje siyahamba sibheke lapha ya kwi-trophy ye-house sibheke kwi-trophy ye-house woza Eskila okay woza Eskila SK woza SK so wena othole ye-house woza kusebenze njalo wenza amangodwa woza SK woza DJ musukumamba ngophondo SK ingoma uthole trophy samnakini woza SK wenza wenza ukuthi uwine sizoyivala ngomaskandi le ndaba ngomaskandi sayivala SK ufike wenzani estage ukuthi uwine awuphinde futhi asibonanga awuphinde SK Sending video ya SK. Because of time. Sibongeleni Nkosi yami. Umjomani siyabonga kakhulu bafowethu enisenzele khona nangelinye ilanga niphinde nifike futhi nisupport siyabonga space ngoba angifuni ukuthiba kunomuntu owalimala
nolaka umaskandi lozongena uthathe award so uzoshuba kakhulu kulungile kwi-award ethu kumaskandi sizoletha iphepha lami okay insizwa ezizongena ethatha unumber 1 insizwa kuthiwa ezakagaba ngephimbo ama-solution Why do you Jablani pass, Island, Jablani pass. Perfect, guys. In the beginning, I say Okay. Kodwa bomaskandi nikhiphile kumina bengithanda shem kodwa nenzayo shem. Vele ngiba nomaskandi ayini.
mustang. How to mustang? That's why my baby got this in this
way. Hey, success, I'm in a phase. Not for that, to till I jet, I'm totally no pain. Hey, you know, forward, I'm not delayed. This one, my speaking, and it's a pain. I'm sorry. This is just a song order. Ah, nice. Suck water. This is just a song order. Hey, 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 What's the secret moment? It's okay. I'm trying to make you. What's that one? Shit. Danke sehr, Bo. This is nice go to lap. Yeah, Rocky man. Yeah, Rocky do it. No MC Rokayo. See, man, see. Jonah. Thank you, sehr, Bo. Awesome Turn the piano.
Sam. Oyedwa. Una yedwa, wozatwana. What's the point? How can you feel it? What's the point? Take it. What's the boy? We are representing Dulinde umshana. Amakhutha. Ila wasisi bamakhutha. Amakhutha. Ila wasisi bamakhutha. Ibrande amakhutha. Yes. Il a participé à ma course. What's the speed? What's up beside the song? How can you feel it? The funky, we wanna party. Indulinde rock machina sendulinde ngiluza mafleki lapho injovizo machina. Representa machina phela sina. Amantombazana sendulinde pressa nathi awasifrida. Ya Rocky Dulinde bafowethu sisonke. I call my name of Funky Finance. Abasazi basibona ku-TV channel O, MTV, Blazing, sisonke asiroke. Alright, siyabonga umngani wethu sibonge. Sidlulela phambili soshaya isitema sishaya igebheni. Bafethu sithanda ukubonga emandeni ama-awards adume kakhulu iDola Music Awards. Ngeke siyisupporteni each and every year. Siphushe ko-Facebook, siphushe ko-WhatsApp. Idola Indulinde, fanele siyisupporte thina abantu bala Indulinde. Singayishiyi, asibe proud of ourselves. Sibe proud ngendawo esesihlala kuyona. Abekho abantu abazoyishintsha, ithina kuphela abazoyishintsha. So let's respect each and everyone. Umuntu oyouth wala kule ndawo ozamayo. Ama-awards, this is huge. I can see the award inhle kakhulu. Into enkulu sesimshayela izandla mfowethu la ngaphambili eqhubeka ne-event yakhe ezoyenza each and every year. Thank you siyabonga bro. Uphu MC. Sokhulu la eDolide ngiyabonga bafethu ukuthi nizosupporta sekuphile sethemba ukuthi sonke emakhaya sofika siphephile
ukuze next time futhi abazali bekwazi ukuthi besidedele sizosupport abafowethu abazamayo. Anifuni kuya emakhaya? Kanjani? Ukuze abafowethu sizokwazi ukuthi na next day siphinde Saturday kanje sihambe siye emakhaya. Okay, ngicela i-DJ endaweni ukuthi sibhalelise sihambe siye emakhaya. Okay, abangafuni ukuhamba ngoba emakhaya kukhona umfowethu thina uzobaqoqa uhamba nawo. Afuni kanjani ufuna ukuya emakhaya? Ufuna ukuhlala la? Okay, sicela kusenze kanjena usihamba ngo-8. Asihloniphane ingoma sizomvulela yona siyekele abantu abazobe besebenza kodwa bafethu niphephe nihambe kahle ngiyabona. Sanibona babukeli emakhaya. Mina nguSibusiso Mseli. Usizwe umfowethu ngisebenze naye kakhulu. Senza iDollar Music Award. Namhlanje ke sisebenze kahle la Indulinde. Indulinde indawo sesebenze kakhulu kuyona. Njengoba nibona nje umfowethu uwinile i-award yakhe uwinile le. Umsebenzi wethu ukuthi sisize ama-artist lawa asakhula. Afundiseke futhi akhuthazeke. Aqale nje eindaweni zasemakhaya ukuthi aziwe ayitholele ama-fans. Futhi akhuthazeke ngendlela ukuthi awazi ukuthi aperformele abantu abaningi, especially abantu ababaziyo ngoba lokho kuyabakhuthaza. Ama-award lawa siwabona kuyinto enhle benza bakhuthazeke ukuthi baqhubeke kakhulu nomusic wabo. Njengoba nimbona nje uwinile i-best hip hop artist. Okay, siyabonga. Amazwi okubonga nje kubantu abenze lo mcimbi wempumelelo ngoba phela umuntu ngabantu. Siyabonga kakhulu. Kahle bekungeke kuzokuphumelela ngaphandle komphakathi. Umphakathi wona osizile nokuthi uhambele lo mcimbi wethu. Kuyasiza ke lokho ukuthi ama-artist ethu uma ebona ekhuthazwa abantu befika bebavotele njengoba bemvotelile nje. Uvotelwe abantu yena uvotele kakhulu. Lokho kumenza ukuthi akhuthazeke ahambe phambili. Mase bonakala ko TV ko Channel O uzomenza naye akhuthazeke nomphakathi uzomenza nawe ujabule ukuthi kube lapha saqala la kithi samkhuthaza yobe sehamba wazofika libanga selahambile. Siyabonga kakhulu into yona inhle sengathi ngaqhubeka phambili.